Sanibonani, I hope ni-right bafethu. Sibonga nje ukuvuka usuku olumnandi kanje. Yazi into ebengifuna ukuthi ngikhulume ilento emayelana noMalakai yabo, chapter 3 verse 10. Yazi kukhona ividiyo engiyibonile lapha kuma-socials and leya vidiyo leya ike yangivula amehlo, ike nje yangivula amehlo kakhulu because ngicabanga ukuthi iningi lethu sishawa ilento ye-wisdom, ye-wisdom when it comes to ama-principles uNkulunkulu awabekayo in the kingdom of God, because I've realized that iningi labantu abathatha le journey ye-Christianity bacwila kwi-poverty most of the time. Bacwila nje ekungakwazi ukuthi bakwazi uku-survive-a financially and leyo nto ngiye ngathi ukuyi-search-a like spiritually ukuthi why vele a lot of people when they come to Christ kube ngathi nje akufanelekile ukuthi wena ube right nje financially, ukwazi nawe uku-afford-a izinto yabo, like especially la e-South Africa, awukwazi uku-afford-a izinto. And leya video leya, it was talking about that scripture esikhuluma ngama-tithe nama-offerings. And lento ngiyikhuluma because ngine-personal experience. Leya video basically ikhuluma about uMelekhaya ekutheni athi, "Bring all the tithe and offerings into my house," meaning test me and I will open the windows of heaven and pour out a blessing. Now, lo muntu lo bekade e-explain-a laphaya, he was saying when God said, "I will open a window or a windows of heaven to pour out a blessing." Now, a window in the realm of the spirit, it's actually a realm of revelation, meaning ukuthi it's where uNkulunkulu actually gives you ideas, permanent ideas of actually being able ukuthi ukwazi ukuthi uwa-implement. Like it's whereby he gives you a multi-millionaire, like not a company per se, but an idea, maybe a skill, maybe something ezokwazi ukuthi ikusize ukuze leyo blessing leyo afuna ukuyiletha uChrist empilweni yakho ibe materialized. Now, when the scripture say windows, in the realm of the spirit, it gives you an idea ukuthi spiritually it's in God's house. So in God's house there are windows and there are doors. Icabha in the realm of the spirits are actually referenced as. Opportunities. Uma uthola ukuthi hlampe umuntu uthole i-breakthrough in empilweni yakhe, leyo breakthrough is actually called a door, it's a door. It's like a door just opened, an opportunity has opened, yabo. So with that reference, with that like reference, engqondweni yami kube ne-light bulb. Light bulb, it's actually that thing that says yabo, lokhu ukuthi inkungu ivele isuke kube ne-light engqondweni yakho ukuthi most of us, ake ngizibale nje, most of us when we think about ama-finances, uNkulunkulu esibusisa, because uNkulunkulu uwuNkulunkulu wey'mangaliso, like he's a God of miracles. So most of the time a lot of Christian bafika babe nale perception yokuthi when you come to God, everything is going to be easy. Everything is going to be easy. And I only realized it now ukuthi it doesn't come like that. Akwenzeki kanjalo. Even when you accept Christ, you still have to work hard. You still have to work hard. You still have to push. You still have to go through struggles and pains and all those kind of things that abantu that are in the world that are experiencing. You still have the same measure of working hard towards a success as like those abangayona i-Christianity or abangayifollowishi i-Christianity. It's just how it is. And a lot of us are blinded by the fact that ukuthi mhlampe you would go to a ministry or a church and you would see uNkulunkulu doing these miraculous, like miraculous encounters with iy'mpilo zabantu. Uthola omunye uthola i-miracle ye-financial breakthrough, mhlampe there's a contract ya-5 million, yabo, or noma mhlampe omunye uthole ukuthi uthole indlu like for free, uyabo, omunye uthole imoto for free. All those things, they happen, but they are in alignment with whatever journey that individual has actually been experiencing. It's not that ukuthi leyo nto yenzeka nje kuwukuthi it's like quick quick, yabo, yenzeka vele from the journey that uNkulunkulu esuke ema-align kuyona, using that person as a point of contact towards someone that is actually starting out ekutheni athathe le journey yokuba i-Christian. 'Cause uzobona lento ayibonayo kulowa muntu athi, "Ha, kodwa uyakwazi kanti ukwenza ukuthi, yabo, empilweni yomuntu, hhayi nami let me press on," not realizing ukuthi eyakhe i-journey naye lwana has been through the struggles, has been through the gutters, yabo, experience yonke i-manner of suffering. Because I've realized that uChrist mfethu, before akwenze, before the rain, angisho njalo, before the rain there's a suffering. Akavene agrainise uChrist without you having to suffer with him. You have to first suffer with him, then after that you reign with him. Akubi nokuthi all roses and glitters. Not what glitters is gold, yabo. I've realized that in my personal walk with God ukuthi not everything looks the same way. as people make it look as if it is. It's not. Kumele umthande, mfethu, uChrist. Ukubone mhlampe mawuthanda, mhlampe let's say uthanda ukudlala ibhola, ake ngenze umzekelo. Uma udlala ibhola, mfethu, uyazi ukuthi before ufike kwi-PSL kumele uqale le ezansi and ukuya towards i-PSL, bra, akukho lula. You go through it, you suffer, you suffer. Sometimes uba nama-injuries and mind you, la bantu abalana, some of them abekho kwi-journey oyisebenzisa. Some of them basebenzisa mhlampe izinto ukuze bakwazi ukufika kwi-P_S_L and nawe you have to be strong in your prayer life, in your fasting life and with regards to i-passion and obviously ukuthi ugive nawe, yabo. So I realized ukuthi uGod, ngiye ngaba kwi-season empilweni yami yokuthi nga-pray-a, I was so prayerful, nga-fast-a, I was so much in fasting, but nginga-tithe. And I did that for a whole year. Ngiy'tshela ukuthi mhlampe uGod uzongi-elevate-a or uzowenza i-financial aspect yami ithi ukunyuka. I've realised ukuthi bengiyithola in a way i-promotion, but ibingekho permanent, angisho kanjalo, ibingekho permanent. And lento, it used to bother me, like, why am I struggling? Why am I not like on that state of financial total freedom? Ingidla lento, yazi, ngaze ngehlise izinga lokuthandaza because bengilimele. I was very, very much pained ngale ndaba because how come, yabo? And you are a Christian, but poverty is eating you like nobody's business, yabo? Up until Christ appeared, yabo. Wangibuza one question, it's like, Why are you not tithing? Why are you not tithing? Why ungawa ama-give ama-offering?" And i-answer yami kwakuwukuthi, ngathi it's because angazi nokuthi futhi ngangiyithathelaphi le answer, but I heard myself saying ukuthi i-system kaNkulunkulu bengingayazi. Emhlabeni you are taught something different, kanti bengingazi nokuthi no-Christ it's different. Emhlabeni you are told ukuthi save, but ku-Christ you need to give, yabo, in order for you to have more. Emhlabeni you have to save in order to have more, but with Christ you have to give. Uyabo ukuthi le system ayifani. Ngamtshela kodwa ngathi sengizoqala ngikwenze lokho. And to be honest with you, ngathi sengiqalile ukukwenza lokho, my dreams changed. My dreams changed. And then kuhamba isikhathi, ngabona ama-sign ukuthi okay, naku lento le iyenzeka, uyabo? But kwaba khona la ngibuye ngi-stuck-e khona njengoba sengibuke leya video-ke. Leya video yangivulela because engqondweni yami kwakuwukuthi ngicabanga ukuthi hhayi ngeke, mase kuqhamuka i-contract manje. Kuqhamuka ukuthi nokuthi nokuthi, but I understood ukuthi no, I still have to work hard the same way as unbelievers are working hard. I still have to work hard. Phela manje the difference is that I'm working hard for my own thing. I'm no longer working hard for someone else's thing. That's the difference of tithing. Angisasebenzeli umuntu ekutheni ngikwazi ukuthi ngi-attain-e le. Sengiqala from my own things. Sengenza izinto eyi-permanent manje from my own things. I'm not starting from nothing, but I'm starting from something. Yabo? So I hope le video, bafethu, iyakwazi ukuthi inikeze a clear picture ukuthi kahle kahle lento ka e-Christianity with finances iyaphi, ithini, because I promise you, you will never see a breakthrough financially if you don't tithe or give offering. You won't see. Yazi bethi wayengakhulumi ngisho ukukhuluma, ngibona ukuthi mfethu I'm stuck, but engayithinti ngisho ukuyithinta indaba yama-finances up until I started tithing. That is when I saw God speaking about finances in my life. But nje ngisa prayer and fasting kuphela, nginga-tithe, wayengayilokothi. So if you are a Christian and you don't tithe, khohlwa ukuthi uChrist uyokakhuluma ama-finances empilweni yakho, khohlwa, forget it. Uyoze ushone, mfana, ungazange nje ube ne-financial freedom, because leya nto, it's a principle, it's a principle, yabo. I-kingdom kaGod is governed by principle, not by emotions. Uma uyitshela nje uzokucabangela ukuthi khohlwa, udlala ngesikhathi sakho, mfethu, udlala ngesikhathi sakho, yabo. In the kingdom of darkness, they know these things. They know they sacrifice. They know they have altars that they sacrifice to in order for them to have results in the realm of the spirit and dominion. So thina ngala Christianity asi understand leyo nto because no one is talking about it. Akekho umuntu okhuluma ngayo. Khohlwa nje, mfethu, uma uyi-Christian unga-tithe, khohlwa ukuthi uyokuthola i-dominion nje, mfethu, financially. And futhi lento yokuthi kuhlezi kuwukuthi ucabangela ukuthi you have to always work. No, do your own things, have your own company, start something. Be visionary about your life. Be visionary about your life, what you want, what you wanna achieve. Yabo? Be visionary. So all is well. I hope you enjoyed this video. Like, share, subscribe. And if I'll keep on dropping more videos with my experience of how I've learned and known Christ ever since I've taken this journey. It's not an easy journey, but there's just so many benefits, yabo, for an unbeliever engenawo. So nje guys, stay tuned. Be blessed. Ngiyabonga.